Ufihlwa izolo owesifazane owadutshulwa ngoyaba lwezinhlamvu washona. U-Angelina Molepe waseBrakpan Ekurhuleni wahlaselwa yisigebengu emzini wakhe samdubula kawu-10 washonela khona lapho. Umndeni wakhe bathi-ke basola ukuthi sengathi kukhona umuntu obemkhavile kuma-insurance, bathi-ke basola sengathi wathengelwa izinkabi. Ushiye emhlabeni ingane yentombazane-ke eneminyaka engu-10 lena-ke ehleli nobaba wayo. Amaphoyisa asaphenya bekungakaboshwa muntu. Lezi ndaba ezinye zendaba ezithinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana bebeka imibono yabo bephawula-ke ngendlela-ke abacabanga ngayo. Ukubheka nje nangomunye uthi ngathi i-South Africa kogcina-ke sekufana nase-Chicago, America, la khona abantu-ke asebesaba ukuhamba emgwaqweni ngoba usuku nosuku-ke kudutshulwa umuntu. La ngomunye uthi kodwa-ke ubulawa kanjani umuntu wesifazane osafresh kanje, kuthiwa-ke wayesebhala kelinye igama. Nangomunye uthi-ke sekudutshulwa ngisho-ke abafazi laze lafa-ke leli zwe. Fisa ukuthi ngizovolwa khona umuntu ukuthi wena nicabangani-ke ngalolu daba.